wena ongenalutho, Yabona, ngikuthola phansi nje. Usangicasula-ke manje. Ngicasulani Mthoko? Usangicasula. Ayikho nje into ongangitshela yona wena. Yabona, Ayikho into uthandana engingayizwa namampondo. ngawe. Yabona, uthandana Impondo, namampondo. yintoni impondo? Impondo, Kula. impondo, uyalazi yini wena impondo? Awungilaleli, akuthi Uyalazi yini impondo wena? Indaba, indaba Uyalazi yini impondo wena? mina kuwena. Yini impondo? Uyayazi Ngilethela impondo? ngoba ngifuna ukuthi Impondo sizokhuluma lelela kahle. ukhipha Wena emkhukhwini uya- Mthoko. uyangithuka manje. Impondo lelela Uyangithuka yakukhipha wena lakuthengela manje. iy'mpahla. Athi usek phela. Impondo elakukhipha lakuthengela iy'mpahla. Yazini, Ungasebenzi, usek. ungenalutho, Anginandaba ngikurentela. ukuthi uyangithuka mina. Indaba ungafuni ukuthi Wawungezwa ungilalele. ngisho Indaba emadlebeni ungafuni uma wakho ukuthi ekutshela ungilalele izinto. wena. Indaba wathi ungafuni Wawukhuluma ukuthi loma yazi wena ngokudibanisa nalamakhamera angikwazi ukuthi uwaletheleni amakhamera lana, angikwazi ukuthi uwaletheleni amakhamera lana. Uwaletheleni phela amakhamera? Yini ekuhlulile ukuthi uze kimi kwami? Yini ekulethile Ngifuna ukuthi sikhulume, ekuhlulile? ungilalele. Uhlulwa yilokho wena Uhlulwe kuphela. yini wena Uhlulwa ukuza yilokho kwami? wena. Uyangazi ukuthi Ubangelani nginekwami. umsindo lana? Nginekwami, La sikhona nginekwami manje, Mthoko, ubangelani umsindo? nginekwami mina. Ubangelani umsindo? Ngiyazi Ngiyakwazi ukuthi unekwakho. ukuthi Anginandaba kwami mina ufike nokuthi unekwakho mina. Ubuhlula yini Anginandaba. ukuthi uze kimina ukuthi uzokhuluma nami kunokuthi ungilethele Wena kumele abantu, ulalele la. ungilethele Akuthi igora angibona mina mina. la. Indaba Ungilethele ungafuni igora. ukulalela wena, sikhulume kahle. Ngikulalela ukuthi uyini? Ungilalela Yini ukuthi ebalulekile oza uthini. nayo ezoba ushintsho manje? Yini ozoza nayo ezoba ushintsho Hayi bo manje? mfethu, indaba ukubangela umsindo, mfethu, Yini, indaba. yini, yini? Oh, Indaba. ngikubangela umsindo Ukubanga manje. umsindo. Sewuzibona ungcono Mina manje. ngize kahle, ngiyazama ukukhuluma Sewuzibona nawe kahle. ungcono ngoku. Awufunanga ukulalela wena. Jonga ke bhuti wabantu. Angizona ufuna ukulalela Jonga, wena. jonga neqaqa. Lalenzani? Lalenzani iqaqa? Lalifana nawe lo. Nabanye bakhona bazokuchola bhuti wami. Yazini-ke le, Mna yazini le. angeke nje ngimelane Amasimba lawa, nalento. yazi. Ungicela Amasimba ikaka wena lawa. ukuthi wena Abe kwathi right kwathi ekhaya kanjani. futhi, ngoba ngiyabona ngathi awufuni Uyabona ukulalela lento right ekhaya. engiyithethayo kuba wena ayikho lento Bafethu, oyishoyo. bafethu, Ayikho lento oyishoyo ukuthi wena uzele into right okay, apha. okay, ngicela nehlise Uyangiqhela, ungiqhela ikaka wena. ngicela nehlise umoya. Umuntu lo ndibizele wona Lengane apha. la ifuna ukulalela. Njengoba sila bafethu Ngiyangicika. sizolungisa ngani. So lokho eniqalile ukukhuluma ayikho into esalungile kunaloko ni throwana ngamagama. Ayikho into esalungile. Mfethu yini ozoyilungisa kusisi, yini oyifunayo? Nawe sisi umlalele umuzwe ukuthi uthini kuwena umfethu.